komalume nanini nabokunene eliholwa umntanenkosi uhlangabeza naye ujutshwe isilo sakwaNgwane ukuba ezokhonza kanye nathi. Ngisekhona lapho maNazarethwa endabeni yakwaNgwane ibaluleke kakhulu. Nike namuzwa ekhuluma lapha umfundisi Mshuzi ukuthi ubuhlobo osebukhona lapha ekhaya phakathi kwebandla lamaNazaretha nomkhosi wakwaNgwane sebukhulu kangakanani. Mina besilo okukhetheke kakhulu abahlobo bethu nabo abaphakathi kwethu esiphila nabo ngokosiko nangokosikompilo nangokwenkolo. Ubukhosi amakhoyisana ukuba nabo kube khona phakathi kwethu ukuzokhonza. Ngiyathokoza kakhulu kubo bonke ubukhosi obukhona. Ngokukhethekile ngiyabonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi ngiyake ngithi ubaba sinenhlahla ngoba sihola isizwe esinayo yonke inhlobo yomuntu, okuyisibusiso khona lokho ngoba akekho ongama yena yedwa ethi uShembe ungowakhe yena yedwa noma ethi iNgwenyama isilo singesakhe yena yedwa ngoba enjalo. Besilo khona la ngiyakhona ngalokhu akekho umuntu ingena nje kuyindaba onelungelo lokuvimba noma lokuvala abantu abasuke beze kuShembe noma bezinkosini yaNgwenyama. Angikhathali ukuthi ungubani, awukho umthetho onjalo. Ngiyacela, ngiyalawula nina besilo ngoba singabantu kumele sihlale sikhumbuzana ngoba nikhumbule phela ukuthi singabantu, ingqondo yomuntu ihamba ikhohlwa. Ingakho kuthiwa umuntu akakwazi ukuphila yedwa ngoba usukhohliwe khona oseceleni ukukhumbuzayo ukuthi nansi indlela okumele uhambe ngayo. Ngalamazwi nabesilo siyadingana, ngingasasho igama leNgwenyama engihlezi esihlalweni sayo, siludingane kodwa siyadingana singuZulu sonke ngamunye ngoba silapha. Wonke umuntu futhi ngoba silapha ngamunye ubalulekile kimina futhi ubalulekile nakubaba. Ngalokhu maNazaretha ngiyadlulisa, nginikeza udoloqini ukuthi nithi noma nizokhala kubaba, nizocela izibusiso kubaba maNazaretha, noma ngabe ubaba awusambonanga ngokwenyama, lowo mnikelo lowo ocela ngawo, leyo nhlambuluko leyo uNkulunkulu maNazaretha uyawazi futhi uyawubona yena. Okababa usuke sebusisile
ngalokho maNazaretha ngiyaniqinisekisa kukhona amabandla engengezwa kuwona ukuthi ingonyama ningayibizi lapha ngoba izawufika ikhulume ngokwedlozi nangokomuntu ngoba ngakuyihlukanise zombili lezi zinto. Ngizakuphinda-ke futhi nalapha ekhaya maNazaretha ngiyaniqinisa futhi idolo njengamaNazaretha futhi njengamaZulu ayizolo nawanamhlanje nawakusasa. Ukuthi uma kusekhona idlozi asizwane amaNazaretha kahle lapho ukuthi uma kusekhona into okuthiwa yidlozi ubukhosi nobuNazaretha kabuyi ndawo. Ngakho-ke maNazaretha ngizoniqinisekisela ukuba nibambelele la kumele ukuthi nibambelele khona. Bambisisani kakhulu-ke manje kunayizolo. Wena wendlovu Anidukile manina bonke labantu ngoba sihlanganise ingane siqonda kahle ukuthi sizokwenzani ngoba siyazi ukuthi uma sesihlangene kanje siyisizwe siyibandla noNkulunkulu ekhona ubaba phakathi kwethu ikhona ingonyama yenu phakathi kwenu sisafunana maNazaretha uNkulunkulu uyena uphakathi kwethu manje ngikhuluma uphakathi kwethu uNkulunkulu manje ngokamoya ngoba sihlangene. Ngalamazwi maNazaretha ukwami nje ngoba ngihlezi esihlalweni ngihlezi eduze kaBaba umoya wesaluleko nokuqina esihlalweni kunezinto maNazaretha engifisa ukuba sizikhulekele aziningi kakhulu ngoba zisuka esihlalweni sikaZulu sehlele kulibandla sehlele kusisizwe kuze kufike lapha ya ezansi ukuthi ukuthinta wonke umuntu Zulu mnyama khulekelani isihlalo-ke sikaningi ngoba ngihlezi nje kulesi sihlalo unyazi ngoba lona lugade sona lesi sihlalo usigadile wena wendlovu okusho ukuthi maNazaretha ngizokhuleka ukuba sibambisane entweni yenu ingalimali phambi kwenu nikhona nisafile ake kubonakala ukuthi nikhona ngikhona mina ngizonibambisa nobaba futhi sizonibambisa kuze kube sekugcineni ngoba safunga ukuba sizayinikela ngalezi ikhathi einzima kangaka maNazaretha ngisaqhubeka ngiselapho kulekelani maNazaretha indaba yecala leli cala libe ihlazo esizweni yichilo futhi esingafisi ukuba lisiphinde emlandweni ngoba bekungokuqala esethemba ukuthi ngegama lamakhosi ungokugcina. hayi wena wendlovu bakwethu maNazaretha kuningi engifisa ukuba ngudlulise kunina ngoba
ngiyazi ukuthi uNkulunkulu nobaba uma beveza leli thuba ukuba ngiphefumule ngaphapha phezulu kwesizwe sikaMageba kimina kumkhuleko lokho kini ngoba ngiyazi ukuthi mangiphefumula phezu kwesizwe ngisuke ngiphefumula phezulu kukaNkulunkulu uqobo lwakhe. Ayeti wena wendlovu Yilokho sizwe sikaMageba ukubonga intokozo nje ukuba siphinde sikhonze ndawonye sibambane nibone ukuba ey'khathini ey'nzima ey'fana nalezi sisakwazi ukuthi sihlangane nobaba futhi sisonke sisakwazi ukuba sihlangane sibe yileli bandla. Kubuhlungu kakhulu ngoba kuyona le ndawo le esikuyo maniphuma nje lapha esontweni ngale angikaze ngibone ubugebengu obedlula leya ndawo la kuthiwa kusemahodi khona, kodwa nakho nikhona amaNazaretha. Kuyangithokozisa kakhulu lokhu engikubonayo ukuthi phezu kwakho konke ngiyazi iqadi lithwele kanzima ngoba indawo yakhe. Mina ngiyake ngihlale kulo-ke iqadi, anifisi nomphakathi ukuba eliqadi ngoba ngiyake ngihlale ukuthi kwenzeka kanjani lezi zinto ezikhuni kangaka. Isonto lilapha eduze, indawo iphethwe ubukhosi. maNazaretha uNkulunkulu khona, asikhulekele izinkantolo ngokwesihlalo, sikhulekele ibandla, sikhulekele ubaba, sikhulekele izwe lethu likaZulu. Ubona baba licontsela manje bengalithuli ngoba bayalifuna. Nina besilwa ngithokoza kakhulu. Ngiyazi ukuba sigcina silapha. Nganicela ukuba ningiphathele kahle ubaba. Cha, ngimbonile ubaba, hayi kuyethembisa ukunqwaba, ngiyajabula. Bafundisi sezwana kahle bafundisi. Ngiyawuthanda umsebenzi wenu. Makhosi asedlubulo ngiyathokoza ninonke. Inkosi enibusise.